Buthelezi iBest Radio igama lami nguSiboniswa kwaButhelezi sinaye ngomhlonishwa uThami Ntulongu nankulu kwesifundazwe sakwaZulu Natal njengoba ehambeleke la endaweni yasemthonjaneni sezohambisana nohulumeni wesifundazwe ongqongqoshe njengoba ke bebaningi bekhona la uvezele kafishane ukuthi ke khona abangekho kodwa nakhona kuseke ingxenye yokuthi ke baqhube imisebenzi kwezinye zezindawo khona umhlonishwa sikubingelele sikwamukele kwiBest Radio. Ngiyathokoza ngiyabingelela nami nakubalaleli nabasakazi bonke. Sithokoza kakhulu ngethuba Mphemba kodwa esingabheka kakhulu nje ukuthi ukuhambela kwakhe emthonjaneni kuyindlela yakho ukuthi uvele kubantu njengoba uchazele ngaphakathi ukuthi kwingxenye ukuthi uvele kubantu abantu bakwazi ukubona uhulumeni uyifikela mathupha kakhulukazi cishe sekuyinto engayigcina mhlawumbe eminyakeni ngo-2015 ukubona uhulumeni la esifundazweni enhla nesifundazwe sakwaZulu Natal ehambele kubantu kodwa usukwenzile lokho ukuthi ukwazi uqoqa bakwazi ukuhlangana bezovela kubantu babo ungathini mhlawumbe kulokho mhlonishwa. Impela ongqongqoshe njengoba begcwele la ingoba sinenkolelo ukuthi fanele siye emphakathini asiqalike la sisambele endaweni ngomasipala sinenhlelo futhi zokuqhubekela naphambili ngoba la ikingcitshwa nje yodwa sisiwahambele omasipala abathathu kusela ababili kuphela lokhu kukhombisa ukuthi izinga lokukhuthala kongqongqoshe kuye ebantwini phezulu kwakha inike lokho kwakho ukuxhumana ithuba lokulalela abantu bekhala ngeenkinga zabo ithuba lokuneza uhulumeni ithuba lokuphendula ngenhlelo zokubhekana nenkinga zabo. Kwezinye zezindaba nje sixoxa la indaba yamanzi, indaba yenqalazinda yomgwaqo, indaba yobugebengu obukhulu obudlangile ukuthi njengohulumeni sobambisana kanjani namakhosi nezinduna kanye nabaholi nje laba bezombusazwe engaba izimeya nabo ngqongqoshe ukuthi ixazulule izinkinga lezi. Naloko ithemba lokuthi lo mhlangano namhlanje unikeza abantu ithuba leyingqayizivele futhi baphume babaningi kakhulu basemthonjaneni ngoba njengobona ngaphandle baningi abantu abangaphakathi nabangaphakathi okusho ngamanyamazwi thina besithagethe nje abantu aba-1500 kodwa safaka ihlelo ezo-1800 ukuze mabeqe isibalo bavele baphuma ngomningi kakhulu kuthiwa bagcwele kakhulu abantu abalapha okusho ukuthi uhulumeni bawulambele bayafuna ukubona uhulumeni oze ebantwini futhi sithe lokhu akukhuthazela amakhansela ukuthi nawo awaye ebantwini ukuze sikwazi ukwakha kabusha into enkulu efuna ukuyitshala nesizoyishiya la sifuna ukutshala ukuthi ama-war rooms awavuke asebenze kufanele sibe nayo i-report esibuka ukuthini ukuthi lapha i-war room iyasebenza lapha i-war room iyaphila lapha i-war room ayiphili manje sobuyele emuva njengohulumeni-ke siyohlala phansi sibe naloko kucubungula ngoba inhloso yethu ukuthi sibe ney'nhlaka zokuxhumanisa umphakathi kanye nohulumeni. Okunye mhlawumbe engingakubheka njengoba ukhuluma ngendaba yomgwaqo ukuthi cishe umthonjaneni wonke ubonakala umgwaqo isimeni sawo singekho sehle kakhulukazi noma uhamba ubheka empangeni kuyisimo impela sibonakala singalungile mhlawumbe kulezo nhlelo nokubambisana nongqongqoshe mhlawumbe sikhona ney'nhlelo ey'phathekayo neyizayo ezingalungisa lesi simo somgwaqo wa-34. Ubheka empangeni nje uyakhiwa nje basikhuluma unenqwaba yemali efakwe kuwona la emthonjaneni uyakhiwa mawusola edolobheni phezulu lapha uyawubona kunamabhande asefakwe phezulu yakhiwe uzobuye uzongena phakathi emthonjaneni kodwa sibone lapha ndunduna usuyalimala nakhona fanele umnyango ubuke ukuthi kwenziwa kanjani ukuze lesi simo silungiswe. Ikhona inhlelo ekingcitshwayo nokuthi emthonjaneni kuphela ikingcitshwayo zikhona inhlelo eminyango la khona imigwaqo eyibhuqu abafaka khona itiyela nomthonjaneni kanjalo sisenemigwaqo eminingi eyibhuqu okufanele nakhona kube nohlelo olucacile ukuthi khona longana nintiyela emgwaqeni othize longana nintiyela emgwaqeni othize. Kodwa asiphethe ngokuthi-ke ngibheke kade sikhuluma nomntwana wakwaCebekhulu la inkosi yakwaCebekhulu sibheka odabeni olwabekwa ngo-2022 umntwana waphinda angene silapha kukhunjulwa impi yasocwecweni esishayamithetho sakwaZulu esidala ondini waveza ukuthi ezinye zey'nkinga ekusebenzeni kwakhe kweminyanga kube nesimo la khona ukuthola ukuthi amakhosi awayona ingxenye kahulumeni ngokugcwele ekutheni-ke mhlawumbe akwazi ukuvota ngoba abantu bangamakhosi kodwa uthola ukuthi mase kuvota kusebenza amakhansela kuphela amakhosi bona ebesebonakala nje emile ekudeni kodwa angasayona ingxenye yakhona. Ngibheka njengondunankulu kulesi sigaba ukuthi zikhona ney'nhlelo mhlawumbe ekutheni-ke kubhekwe eminye imithetho yokulungisa leso sigaba sokuthi amakhosi azizwe elawula abantu bawo njengoba kwakwenzeka ngaphambili bekhona uhulumeni wentandweni. Umthetho lo olawula lokho umthetho kazwelonke akona wesifundazwe manje-ke kufanele leso sigaba sigcine silungiswe uhulumeni kazwelonke kodwa la esifundazweni sesithena amakhosi awangena abe ingxenye ye-ESCO athola ama-benefit abantu abakuyi-ESCO welo masipala-ke abafani ngokwesimo seyimali kodwa sebekhona sebeqalile lolo hlelo lolo nanokusebenza kwamakhosi indlu yamakhosi le eholwa inkosi uShinga kwisifundazwe isi-full time nokukhokhelwa kwabo ku-full time
okusho ukuthi sinazo inhlela zokuzama ukuphucula ukusebenza kwamakhosi. Asithokoze mhlawumbe kwakho ukugcina bese siyaphetha. Cha yilokho kuphela engithokozelayo ukuba khona kwabantu ngokuba khona kwenu nje kusemqoka kakhulu bakwethu ngoba kusilekelela ukuthi abantu bakwazi ukuthi bangene emqondweni kahulumeni nathi singene emqondweni yabo okwenzakalayo kube ukuxhumana okuhle ongeke kuze kube khona amaningi ekhona. Sithokoza kakhulu ngesikhathi usiphe sona. Siyathokoza. Nomzane Thami Ntuli umuntu nankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal ade sinaye la ku-Best Radio namhlanje sikhuluma ke ngokuvakashela kwakhe emthonjaneni. Sithokoza kakhulu.